Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu sikhuluma nge-TV show i-family meeting kunovuyo, kodwa ke okwamanje angisho into eyenzeke kwi-show yonke. Ngibala le part nje yavuyo noSibindi ukuthi uvuyo noSibindi bebengafonelani. Okay. Ngiyenzela lo childish njalo guys, ningaphatheki kabi. Ngiyathanda nami kuba childish. Uvuyo noSibindi bebengafonelana ngithi kwi-show. Nengane uSibindi yaqala ukuyibona ngoba bebengabonani kunalopho ma-issues abo. Lento ke ephethwe uSibindi le ye-crew makushuthwa. Le bhalayo ukuthi mhlambe scene bani or episode bani family meeting. Ithi February. Ngizonenzela ithombe zibe u3. Zalo February we family meeting. Manje uSibindi wagijima wayontshontsha ingane ngoJanuary. Ngoba phela ngithi kwi-show bashuthe nini nengane uSibindi seyibona beze beyisuse ukuthi ingane ayingabi ingxenye ye-meeting ngoba vele le meeting bayayazi ukuthi injani, akuyi meeting yokujabula. Kususwa ingane ke la etafuleni le meeting iya kwenye indawo or kwenye room ukuze ke bakhulume abadala ingane ingekho ngoba vele imoya yabo ayikho kahle. Kodwa ngaleli langa uSibindi la eqala khona ukubona ingane. Shuthi ke ingane uyibona nini kuleyo shoot. Beshuthani i-family meeting. Ngoba phela bona bayishuthe ngaleso sikhathi, thina sayibuka ngesikhathi sesibuka. Ngithi ishow ibuye ngoMay mangaba ngiphosisa. I-family meeting iqale ku-episode 2, 3 lapho. Bengeke ke vele kube ukuthi ke njengoba echaza phela ukuthi angithi uyaqala ukuyibona. Usho njalo usaqala ukuyibona. Uvuyo ke sibuka nokuthi mhlawumbe useGoli useCape Town. NgoJanuary bekhona, nangoFebruary bekhona. Phela utho uyaqala ukuyibona kwi-shoot. Manje sibuka ukuthi ke uyibonile yini wase wakhohlwa mase beshutha izingane zesithembu. Cha kusiza indaba zethu, indaba zabo indlela abazixoxa ngayo ku-TV, bexoxela ukuthi siyibuke liqhubeke ibhizinisi labo lihambe kahle. Ukuthi ke manje angazi kwenziwa yini omunye oyi-viewer njengami masefika la sesixoxa ngayo le TV show ebe nomuzwa wenhlamba. We guys, niyakhumbula kudala nje mhlambe sinani se-high school nisabukela ontombi noSibusiso Dlomo noKarabo ukuthi nani fike eklasini nithi nibe nibhala i-homework ningayibhalanga nibe nixoxelana ukuthi hayibo umbonile uSibusiso wenze njani. Akuhlukile ke kakhulu nesikubuka kuma-reality shows, reality TV shows. Akuhlukile. Ukuthi manje laba abafike ama-reality TV stars sesisuke mhlambe sabathanda kakhulu ase siyayicisha leya nto yontombi noKarabo. Nayikhumbula? Sayicisha leya nto sasiyibuka kwi-backstage ngoba phela kwi-backstage sasinayo i-understanding yokuthi ayikuya-actwa noma siphatheka kabi noma sihleka. Yini ndaba nesithuki? Mina ngeke ngigcine i-comment enenhlamba, yikho ngilobo ngenza lama video ukuze lama video engiwenza manje lawa childish noma ngisho ukuthi lokhu kuvelile lokhu akuvelanga, ngenzela ukuthi lo onenhlamba azi ukuthi indaba ngingamgcini ngimblocker ngoba into engiyikhulumayo i-level ku-TV. Le ngavelanga ngiyayibala nje ukuthi how. Futhi ekwenza ukuthi nginake le ngavelanga ile yade sebenza ku-social media. Angithi episode ibidlala ku-social media. Episode ibidlala kuMzansi Magic. Kuyoze kuphela i-episode naba yasebethi ask anything. Asilindi ngani ishow iphele ngoba kule mibuzo nithi asiyibuze sizobona ukuthi seniqamba amanga. Nokuthi ke yabo ingane la efike khona eMzumbe ke uSibindi eqala ukuyibona
uSne akashuthanga nayo ngalelo langa. uSne ushuthe nengane ngeperiod yase-Sun City. Kodwa manje uTirelo unempendulo yokuthi usingabakho noNzulu abakaze behlangana. Kodwa ingubo eBlack yavuya egqoke eSun City ne-production team eveza le ngubo ithi on set kufana naleli langa uSne ashutha nalo nezingane zo-2. uSibindi-ke yena i-family meeting eqale ngoFebruary, ngoJanuwari unaso isithombe sikaNzulu. Angazi-ke before January ngithe ngizofuna esiseduzane. Kodwa wathi bayaqala-ke ukuthi-ke abone ingane nje. Yazi uthini kaze ngicabanga ehlekisayo ayikho serious. Kule episode yase-Sun City la kuvela khona ingane yokuqala ilele njengale ngane uSibindi ayiphathe ilale ngendlela efanayo. Ilapho engibone khona ukuthi eyazi ngididi lezi ngane. Ziyafana impela mawubuka izithombe kodwa ngididekile ngoba hayibo mina ngabona ukuthi lapho ngajabula-ke guys ngoba mina vele ngangithe kuleya video ngifisa ukuthi izingane zibe seduze kwakhe, ngoba ukuthi ebe nezingane eduze njalo ebona ukuthi ingane ikhuliswa kanjani ikona ezizokwenza ukuthi azi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuba sempilweni yengane yakho, anciphise futhi ukuthi kube ne-pregnancy. So mangibona leya promo ngibona ingane egqoka ulime ngithi hawu kanti zikhona vele izingane. Hawu masifika i-episode kuvela ubhebe usingabakho kuphela, kodwa phela akunankinga kwakukhona i-storyline abasivezela sona. NgoJanuwari-ke ngoba uSibindi uthe ingane uyiqale kwi-family meeting wagijima wayontshontsha ingane uSibindi. Nize nimbone ukuthi uyisigebengu, wahamba wayontshontsha ingane ngoJanuwari ngoba phela manje uma ingane eshuthe nayo wayibona ngalesi sikhathi se-meeting, isithombe bekufanele sithi February, sithi January. Nembona uyisigebengu? NgoJanuwari unesithombe noBhebe Nzulu, kodwa i-meeting bayishuthe ngoFebruary. Naliya phela uqwembe liyabhala lapha eceleni ukuthi u-episode bani, bakuphi, benzani, i-family meeting. Lolu qwembe lolu abalivulayo lukhamise mase bethi cut sebeqedile. Ngeke bebhale i-date wrong, babhala uFebruary. Yena unesithombe saJanuwari noBhebe Nzulu. Nisafuna ukuxabana? Xabanani-ke. Mina ngiyabonga i-support yenu. Bye.